one day nizihlerele lapha endlini nivele nithi hayi kungcono niyovakashela ungani wami uSifiso. Eish ngicela ukuthi ningamtholi neroma makero osileha othethisanayo. Nifike lapha kibo Sifiso nivele nikokode lapha emnyango. Gogo Sifiso ukhona lapha phakathi. Kuvele kuvule umama kaSifiso lo thethisanayo. Hey wena ukaSifiso la. UkaSifiso la wathi kokoSifiso ukhona na kaSifiso la. Eish ngiyaxolisa mama kaSifiso mara wayinirasera lapha izindlebeni. Wena mfana udelela kabi wena cela ukweleleke indawo wela khona unohlonipho wena. Mama kaSifiso mara musimina zange nikuderere nifike lapha nekokota lapha emnyango. Awubheke nje uyaziphendulela umuntu nomdala uyaziphendulela. Yayiboyelekini wena. Enhle kuthi ngiyobeka amanzi ashisayo ngifuna ukukhomba kahle wena madelela ndini. Navele nabareka lapha kibo Sifiso zange nibheke nasemuva. Nafika endlini inyawo zami sezibhlungu zivuvukile. One day umama angitshela ukuthi Samkele ngicela ukuthi washere izitsha lapha ngisakhuphuka ngifuna ukuyothenga amazambane ngiyabuya manje. Okay mama nizoyenza lento re ontshela yona. Aphume umama nivele nithi kungcono nije nidlala amagame ngoba kuyafana musu uhamba kancane uzobuya kudala. Nidlale amagame after 30 minutes nithi kungcono nisala niwasha rezitsha ngoba sekazobuya umama. Nivele niwasha rezitsha ngokushesha akokode umama nithi yo kungcono senicedile kuwasha rezitsha. Samkele niyeza manje mama nizokuvulela. Manithi pha aniwashanga ibhodo nivele nicabange iprani 1+1. Okay senine prani ngizothatha lebhodo ngilifihle lapha ekamereni. Ngilithathe lebhodo ngilibeke lapha embhedeni nivulele umama emnyango. Yo Samkele nawe wathatha isikhathi reseside ukuvula iminyango. Eish mama benisafuna isikhiya lapha endlini. Hayi Samkele nalapha nibuya khona amazambane bathi awekho kungcono nipheke amabhontshisi. Nivele nithuke ukuthi manje umama uyopheka ngaliphi ibhodo ngoba ibhodo zange ngiliwashi. Hayibo Samkele manje likuphi ibhodo? Ibhodo eish hayi ibhodo nama zange ngilibone. Yasi ibhodo mara ibhodo ngarigcina kudala yazi ibhodo. Hayi kusho ukuthi anipheki ke Samkele. Hayi kungcono vele ungapheki ngoba vele nami anirambanga lapha esiswini. Hayi okay Samkele urare kahle senyorara ke mina. Nami senyorara mama nawe urare kahle. Manithi ningena ezinguveni nivele nikhahlele lebhodo. Umama eze ngari kamereni ngokushesha. Hawu Samkele ngoba na report likhona kanti lilapha ekamereni ulifihla lapha ekamereni. Eish anirifihlanga mama rizizere lapha ekamereni. Lalela lapha ke Samkele ngisho wena ufihla amabhodo. Ufihla amabhodo ngisho wena. Ngifuna ukuthi ulithathe lebhodo uyolibeka estofini uphekeke kuzopheka wena. Mama ningapheka ebusuku sona. Nigcine senipheka ebusuku lapha senikwatile ngoba benilifihlile lebhodo. One day nibhizi nidlala amagame kungene ikhori lapha efonini. Manithi pha umngani wami uSifiso. Hero Sifiso mngani wami unjani lapha impilweni uyaphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi why ungaphilisi kahle. Ngiyaphila Samkele ukuphi sovakashile? Hayi Sifiso mina nivakashanga nikhona lapha endlini phakathi. Oh Samkele ngizoza lapha ekini. uSifiso afike lapha ekhaya. Sifiso sofikile fast so. Yeah Samkele ngingiphethele izindaba ezimnandi. Manje zithini Sifiso izindaba lezi ezimnandi? Samkele uyazi ukuthi kune mall esha evuliwe ngapha eNzansi? Yeah Sifiso ngiyazi ukuthi bavule imall le esha lapha eNzansi. Yeah Samkele uyazi iplan lami ukuthi singakhona ukuthatha izinto lapha emall singazibhadali siphume nazo mahala. Sifiso washo ukuthi ningathatha noma yini lapha nivume nayo ningayibhadaranga? Yeah Samkele ngisho lapha kunamakhemera singakhona ukuthatha noma yini siyifihle la izikipeni zethu siphume nayo singayibhadalanga. Sifiso asivele siya khona musingasare simosha isikhathi. Sivele siye lapha emall sinomngani wami uSifiso. Nivele nikhumbula ukuthi konje igedlera lapha endlini serishira risasebenzi. Ningene lapha e-store nisondere lapha kuhlala khona amagedlera. Nithathe igedlera elimhlophe nilifake lapha phasi kweskipa. Umngani wami uSifiso wena atshontshe ibhuruku lapha phakathi e-store. Samkele sekuzomela siphume ke manje mara mele singaphumi draw siphume nga 1-1. Okay Sifiso kuzoqala kuphume wena bese ngiyagrandera. Aphume uSifiso nibona ukuthi rebrand la kaSifiso kusho ukuthi rasebenza. Kungcono nami nisara niphuma nimlandere. Manithi niyaphuma kanti intambore yegedlera ihlorile lapha phasi kweskipa. Omunye ubhuti we security anibizele esayidini. Hey wena mfana yini ehlole la? Ehlore kuphi?
Ngithi yini le ehlole lapha phasi kweskipa? Vula la eskipeni ngibone ukuthi yini le ehlole la. Manithi nibheka lapha eskipeni niyayibona le ntambo yegedlela ihlorile lapha eskipeni. Hayi bhuti ma-security leri ibhandi ra lapha ebrukwini ukuthi ibruku rami ringayehli. Hey wena mfana ngithi vula la eskipeni. Hayi bhuti ma-security bathe ningavuli lapha eskipeni iceda kuyenza ama-operation lapha esibhedlela udokotela uthe ningavuli lapha emathumbini. Ubhuti ro we-security anidonsele kwelinye iroom. Hey wena mfana ngizokubuza kokugcina yini le ehlole la. Bhuti ma-security udoktor uthe ningavuli lapha esiswini antsho niyenza ama-operation ngoba benigunyenya ipempe. Ubhuti ma-security avele akhiphe isibhamu. Hey wena mfana wempumulo vula la. Hayi mina igama rami uSamkero akusimi umfana ro wempumulo. Ubhuti ma-security avele alikhiphe legedlela lapha phasi kweskipa. Ya ngivele ngayibona lento yenu. Yini labafana nihlala ntshontsha la. Lalela la ke mfana uzohlala la kule room leli kuze kushaya u-2026 awusaphuma iChristmas uyoyidlela la. Navele nazisori ukuthi nimrarerereni uSifiso bheka manje seniyohlala lapha kuze kushaya u-2026. One day. Mama athi ke Samkero yazi mara lapha endlini sekunamagundwane. Ya yazi nami niwazwile lapha ebusuku akhara. Kungcono uthathe poison lapha ekhabetheni watherere adli. Nivele nithathere poison lapha ekhabetheni. Niwayenzere ukudla ramagundwane bese nifakere poison. Lokudla roku kwamagundwane kubonakala ngathi kumnandi musi. Ayi kungcono nikudle musi mama kaniboni. Nivele nikudle lokudla roku kwamagundwane. After 5 hours nivuke senisesibhedlela. Hayibo kuyenza karani manje Samkero usesibhedlela lapha usesibhedlela abodokotela bathi wena udla ukudla rokune poison udleni kanti Samkero bathi nidla ukudla roku kune poison nidla ukudla roku kwamagundwane. One day umama antshela ukuthi Samkero mina nisaya etown hamba nami or uyasara. Hayi nihamba nawe mama ngoba vele lapha endlini zobhoreka. Nivele nihambe nomama etown sifike lapha etown umama angene lapha eShoprite athenge bese siphuma. Yo mama bekugcwele lapha eShoprite kungcono manje sesibuyela endlini. Hayi Samkero ngifuna ukuthi sicale singene lapha ema-OK cala ngize bathi isofa rise-specialini. Okay mama singene lapha ema-OK umama aribhekere sofa makaceda athi siphuma. Yo Samkero le sofa sebalicedile bathi liyoba khona nge-Black Friday futhi. Hayi kusho ukuthi mama sozobuya ngare Black Friday ke manje kungcono sibuyele endlini. Hayi Samkero ngifuna ukuthi siyehle siyobheka robhuti othengisa amabhontshisi ngapha enzansi kucala. Sivele siye kurobhuti othengisa amabhontshisi. Awathenga umama ramabhontshisi. Yo mama kungcono sowatholile ke ramabhontshisi kungcono siyogibela iteksi sibuyele endlini ke manje. Hayi Samkero ngisafuna ukuthi siye lapha kamashonisa ngiyothatha imali kamashonisa bese ngiyothengela ugogo kaSifiso isinefu bese ngiyobhadala ama-insurance nithenga amaphilisi omphimbo lapha ekhemisi nisare nithengela inja kajafta umuthi wokugcobisa ngisho uyacuthuka bese sihamba sofora amarani lapha ema-Home Affairs angisho isitifiketi sakasibo sibhareke wrong bathi ubhedea ngoJuni kube ubhedea ngoJulayi bese sindlule sithenge i-atsha lapha kaMkhozi bese khaneke sibuyela endlini. Navele nakwata nanyanya ukuthi bengisayaphi lapha etown ngoba ngivele nasara lapha endlini. One day ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribe ku-YouTube channel yami kunamavideo amnandi lapha ku-YouTube channel yami nikhuluma nge-my first time in Jozi thatha lento ayinabungozi smash or pass ispoko stolen iPhone namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi amavideo amnandi. Igama lami la ku-YouTube uSamkero Skits. Thank you ngiyazibongela. Bye bye.